Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuPastor channel Inflick. Okubalekile ukusubscribe, ukulike, yathi ukuba imember noma ukunikela kwi-channel kungenye izinto ezibalekile unganikela uma uthanda umona amandla futhi inhliziyo ifuma. Uyaphoqeleka ukuthi inamba yami uyisebenzise kuphela ukungifonela kuphela. WhatsApp ungangisendela SMS. Ngaleyo ndlela leyo siyozwana futhi ungangibuzi igama, ichaze wena uhlala utabeni. Cela ubuza ke uyuza la uthi icela ubuze ukuthi kusho ukuthini uphupha ngonentombi entsha, ngiphuphe ngiqonyiwe but ngiyibona ngaleyo ntombi. So uyuza kakunagama kholela ku comment section ku YouTube. Lephupho leli liyafana nokuqonywa nokuqoma. Kuyenza uphupho uqomile nophupho uqonyile is what is the same thing. Sizobheka kanjena. Number 1, uma uphupha la uqonyiwe, uphawu oluhle uma uqonyiwe. Komunye kungenzeka nje likhomba ukuthi uzokuba nenhlanhla futhi ungeze uthola inzuzo noma kumvuzo omuhle osebenzele kanzima isikhathi eside. Noma khona umvuzo uzothola ngokusikhandla kwakho noma ngemva kokukhandla. 2, futhi kuyenzeka uma uphupha uqonyiwe kuba uphawu oluhle uma uqonyiwe olusho ukuthi umphiliwe isidalo sakho lowo muntu futhi uzohamba udibane naye, ikakhulukazi uma ukuthi umbonile lowo muntu ukuthi uyisima kanjani njani. Kusho ukuthi kuyenzeka omunye umbone ngephupho umuntu onikwa yena idalo zakho noma uphiwa yena uNkulunkulu, bese ngokuhamba nje kwesikhathi lelo fika udibane naye edrobheni akushele noma ukushele aqome futhi noma umqome liqhubeke indaba. Yabona? 3, kuyenzeka futhi umphupha la uqonywe kuba uphawu kwesinye isikhathi ke olubi uma uqonyiwe olusho ukuthi engeke olusho leke le ntombi izokuchitha futhi angeke iqome uma uyishela. Futhi kungenzeka ke uphuphe la uqonywa umuntu omshelayo, lo muntu lo usho ngeke asaqoma uma ukuthi vele uyamshela sophupho uyaqoma. Kungenzeka vele engabe saqoma, kungenzeka akuchithe, yabo. Kodwa ke mhlawumbe wena uma uphupha into straightforward uphupha uqonywa abanye kuba njalo uma uphupha eqonywa kanti vele izomqoma. Kodwa ngokuvamile uma uphupha intombi oyishaya iqoma ukuthi ngeke saqoma izokuchitha. Number 4, kungenzeka futhi uma uphupha uqonyiwe kuba uphawu esitha njengoluphi. Uma siqonyiwe lusho ukuthi ke kungenzeka kunomoya nomubi okuhaqile wena noma uzabe ukuhaqa ofuna ukuzenza umlingani wakho ozobe seke uphazamisa ubudlelwane bakho, uyabona. 5, kungenzeka futhi uphupha uqonyiwe kuba uphawu olubi kwesisikhathi uma uqonyiwe osuke lusho ukuthi lungakhomba ukusondelwa noma uhaqwa noma ukuhlushwa isilwane esizenza umuntu wakho ukuze ke ungeke usazinza ebudlelaneni, yabona. Noma ke singayibala ukuthi number 6 kwezizwakala kancane uma uphupha uqonyiwe uphawu olubi kwesinye isikhathi uma uqonyiwe ngoba lungasho ukuthi kumele usuku uthole ukwelashwa noma ke imkhuleko namandla ukhulekiswe ngoba abathakathi basuke bekuganisela isilwane esizobe siyakuhlupha ukuze ungaphinde uzinze noma uzinze nomuntu omthandayo uma ungakalashwa wena. Kusho ukuthi ke nakumuntu osuke eqoma kungenzeka uphupha uqoma ephusheni kanti uqoma lento eyisilwane, uqoma lento umoya omumbi, uqoma lento eyisipoko ezobe sihamba yakuhlupha ke manje isiba umlingani wakho ke. Iyothi noma sikushela ke thina sithi siyakuthanda into ethi hambe sigive up kuwena, hamba ube nesicasukele sikuyeke noma hamba nje ungakwazi ukusizwa, hambe nje ube nokucasuka, uhamba ube nokungafundi ukusinza nomuntu oyedwa, yabo. Wayime nje into yakho ingasalunga kanti waqoma lento eyisipoko, lento eyisilwa, lento umoya ombi ephusheni. Kodwa futhi kungenzeka uphupha uqonywa futhi
noma uqoma, kanti kunalesi dalwa lesi wena osamukelayo noma esikwamukelayo wena, yabona. Ngesikhathi uqoma wamukela lento eyisidalwa mhlawumpe, yabona. Noma ngesikhathi-ke wena uqonywa kusho ukuvunywa yilesi sidalwa sakho, yabona. Kwakunento osuke uyenza uyilungilungise eqondene ney'dalwa zakho noma nesidalwa sakho esithinte, yabona. Kodwa akasivayele, siyabonga, be blessed. Uphoqelekile ukuthi ungifonele ngenamba kuphela, ungangi-WhatsApp, ungangisendela SMS. Kuleka kuyo Jesu.